Ya bafowethu, wonke umuntu ongakaze aphawule endabeni kaThamara akangilandele, nizinsizwa. Wonke umuntu owake waphawula endabeni kaThamara akafake isandla esifubeni ethi mina ngiyintombi. ICherry, uThamara wayekhuluma namantombazane, nabantu abake bamitha, senigijima nina niyophawula-ke manje senifuna ukulawula ekumitheni. Nizintombi nonke. Owake waphawula endabeni kaThamara akabeke isandla esifubeni athi mina ngiyiCherry. Nizintombi nonke. Uma ungeyona intombi uyisithombe sensizwa. Bloody shit. Ayisebenzi.